ungayibambezeli ngamandla, ungayibambezeli ngenkulumo ekhulunywayo ngawe, ungayibambezeli ngamaphutha akho ayizolo, ungazibambezeli uNkulunkulu khona into ayilungisayo njengamanje. Lithi iBhayibheli, forget the former things, ingakhohlwa izinto zakuqala ngoba ngenza into entsha manje. Alibonge igama likaJesu. Bathandekayo, ngiyamthanda uDavide Jobe ukuthi uDavide wenza into esihlulekayo ukuyenza. Umefika ekhempini la uGoliath ayethuka khona impi kaNkulunkulu, uDavide yamnikwana umuntu ozoshaya lo mfilisti ongasokile esusihlazo lika-Israyeli phezu kwakhe. Lithi iBhayibheli, abafowabo bakaDavide bafuna ukulwa noDavide, kanti ukulwa kwabo noDavide kwakungenamklomelo. Alibonge igama likaJesu. Lithi iBhayibheli, balwa noDavide, lithi iBhayibheli uDavide wabafulathela ngoba uDavide wayesefundile empilweni ukuthi musukulwe izimpi ezingakhokheli. Alibonge igama likaJesu. Wathi uDavide, lephe ngifuna yona ayinamklomelo, impi engiyifunayo yile enomvuzo. It's about time ukuthi akekho ukulwa izimpi ezibambezelayo, izimpi zabantu abangaphandle. Bayeka abantu abangaphandle, focus abantu abaphandayo. Alibonge igama likaJesu. Akekho ukulwa izimpi ezingenamkhono. Zingakubambezeli izinto zingenamkhono. I pray with you of them. I pray. Oh, basta bangangizwa ukuthi la. Ipi yokuthatha ubathenga awe ayipheli. Abantu bakhuluma ngawe ngisho ungasekho. Hayibo. Khona senze kaThempile aliphile la. Uma libona ukuthi batheni. Nebuye dawo. Bayeke baphulume. Ukuqhubeka wena wephansi. Alibonge igama likaJesu. Ngoba impi yokuhletshwa nokhulunywa nawe will never end. Has no end. Abantu bangakhuluma kabi ngawe wenzanga lutho, bakhulume ngawe wenze kahle. Into engcono, put them behind you and carry on with the journey. uNkulunkulu uzile, uNkulunkulu uyaphambili uNkulunkulu. Ungazi. Abantu bake baqambela amanga kufaneleyo. Akusho mina. Usho motivational speaker coach uPope uThomas. Uthi abantu bake baqambela amanga azokufanele. Yazi ngamvuma ngathi correct se. Ukuthi bawaqandelwa amanga. Akuyenzi sense isho. Kodwa manga abantu baqambela amanga kahle. Futhi nabantu abakhuluma kubona babone leti ifanele. Uthi uJoseph ayemfanele amanga. Ukuthi ulale nomkaPotifar. Uyabona kwabonakala ukuthi umkaPotifar ubengeke emdala kangaka. Azobamba igane. Kwabonakala ile gane esukela umkaPotifar. Kodwa iqiniso ukuthi uJoseph akaza kwenze lokho. Mawusathi
straight uzobambezeleka. Kubeka nokhalo. Kubeka nani? Nokhalo. Alibonke igama lenkosi. Kulezinto uNkulunkulu ayibekile bazalwane ukuthi sikhulume ngazo ngafisha bese siyathandaza. Tell us with Matthew Hebrew chapter 12 verse number 1. Izinto ezisibambezele. Khona into ekubambezele uyayazi. Ngakude. Ubanyezelwe yini? Yini ngempela ekubambezele? Ubanyezelwe yini? Khona abantu bekubambezele. No mambo. Angifuni impendulo siphendule wena. Ngoba ngikhuluma umoya ngeke uyahlika. Ilight ithi kule area ekubambezele. Hebrews chapter 12 verse 1. Yini ekubambezele? Khona nabantu ababambezele bazalwane amakhulu. Uyaza kusasa sashunyela ngalezi. Ukubandezela nje ungathetheleli. Mayicabanga into yamenza ngoba uba nesipiritual manje ngento yamenza natheneza ko. Awubuke John. Ngalokho ke nathi lokhu sinefu elingaka lawo ufakazi elisihaqileyo masilahle konke okusindayo nesono esithandela kangaka kithi sigijime ngokubekezela kulokhu kuncintisana esikumiselweyo. Lithi iBhayibheli Jobe masilahle konke okusindayo. Yini esindayo empilweni yakho? Yini esindayo? Bazalwane, here's the conference. Ufuna le conference ifane namanye. Lahle into esindayo. Kukhona weight. Uhamba nayo. Uma ufuna ukugijima gijimeni. Ngisho uyothandaza uhamba nayo lento. Uhamba yonke ama-prayers Monday kodwa lento hamba nayo. Ne-weight. Bazalwane, ukuthi ivangeli asashunyela. Ngisho mina the real gospel. Ethi uma umntwana kaNkulunkulu uyalahla. Uyabona mama Joseph shumayele lovangeli. Lahla. Kuyalahla kuleli vangeli. Bazalwane leli vangeli elabantu abalahlayo. Abantu sebahamba bekhukushile. Abantu sebahamba befukamele. That is not the gospel. The gospel bazalwane uyalahla. Kuleli vangeli ukwazi ungakhulumisa umuntu unyaka wonke. Kuleli vangeli nothole lona. Ukhulumisa ubani kodwa uza njalo eSunday esontweni. It's not the gospel.
Sinenkinga abantu babanye ababhala ku Facebook. Bathi dear wife, dear future wife. Babhala ngasha dear. Uyabhala dear future wife. Kasulupi noma ngikhodola nje. Umzalwane dear future husband. Into ibhala abazalwane ku Facebook. Ngifuna ukushela lokho. Uyashela kawenze njalo. Ashelwa lapha thandeka wami. Ngifuna ukuphumela uyokhipha kodwa ungabibikho comfortable. Ngifuna ungabibikho comfortable. Akufanele sisijwayele. Kufanele noma usidlo sabe. Alikonke igama lenkosi ungabi comfortable esonweni. Awubiselwanga ukuhlala kade esonweni. Lithi iBhayibheli lingawenzise umusa kaNkulunkulu. Ngifuna ukuba uBishop afike next week. Ngifuna afike next week. Futhi uma ungazanga next week ngizobona ukuthi kusho ukuthi wena ngani. Chapter 5, the call says, ungazibambiseli khona into ikhulelweyo, khona kunezinto ezihamful uleko ikhulelwe. Ngoma uhlukana nazo manje ukuze umntwana ophakathi esibelethweni sakho akwazi ukuqhubeka kakhulu.
umbelethe ngelinye ilanga ongazibambezeli. Siyaba generational blessings. Our faith because I am ready to benefit. Tetela le wait. Seshale na isikhathi eside ukuthi seshale isikhathi eside kuyikhaya. Sukani nihambe. Asineke yabathandeka. Egameni lika Jesu. Yazi ke ngiya Facebook la ngiyakhona. Yazi inkonzo. Umuntu ayekeza akhe indaba nangezethu. Mina ngimulindi umphefumulo wakhe. That's my duty, that's my responsibility. I'm watching over your soul. I am watching over your soul. Tell the pastor that says Bazarwa. Tell the way the Lord Bazarwa call and try to because sisters over the conference, you can take my message. Siza liyo. Noma ngabe isonto. Noma ngabe kakhulu. Noma ngabe into ebonakaliso. Noma ngabe isonto kobolwazi. Lekelele Nkosi. Afikile ama-conference amshiya ngifana. Kodwa ngifisa ukuthi nenezayo Nkosi. Nenzele umusa. Cela ukuhlukanisa izinto. Hlukane nezinto. NgoNkulunkulu. That is the gospel. Ukuthi uNkulunkulu ungazibambezeli ngobuzo bakhe. Kufanele ngabe ukuthi. Kufanele ngabe khona la ukhona kodwa ufiki ngoba you are carrying a weight. Egameni kaJesu ngicela sibona besho kumafundisi uthola zakhuleka. Amen. Siyathandaza bazalwane sisho kathi sengini